Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel bengicela ushaye usubscribe, ucele phela nohleli nabo ukuthi nabo subscribe ukuze bengaphuthelwa yikho konke okwenzakalayo ngamaphupho. Kunobuzile uma ubuka ku TikTok ngicela ungifollowe ucele number inbox ka WhatsApp la uzosibuza khona njalo amaphupho ekuseni. Iphupho lokuphupha ngomuntu osewashona bekuyi-comment le ngiyithathe lapha ku TikTok, nawe share ku-comment ngizoyithatha ngenze inqwaba yamavidiyo ngilokhu ngishintshanisa ngama-comment angafani. Ukuphupha uhamba nomuntu ongasekho, ukuphupha ulwa nomuntu ongaseka, ukuphupha uxoxa nomuntu owashona. Uxabana nomuntu osewashona, ukuphupha ulele nomuntu osewashona noma wenza ucansi naye. Ukuphupha umuntu ongasekho kungachaza ukuthi lowo muntu ongasekho ukuvakashele ngokomoya. Ikakhulukazi ke uma bekungumuntu okhule naye, uzwana naye kakhulu. Okusho ukuthi lelo phupho akumele likhathaze lowo muntu ubekuvakashele ngokwephupho. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uphupha abantu abangasekho basekhakini mhlawumbe uhleli nabo endlini. Lelo phupho libe ukuthi labo bantu noma ngithi abantu abadala bakuvakashele bazokubona, bakuvakashele ngokwephupho. Kwesinye isikhathi kwenzeka uphupha umuntu ongasekho engajabulile, ecasukile ephushweni noma ekhala. Lokho kubikulaka laphansi ukuthi abadala abajabulile ngawe. Kungenzeka ukuthi kunokuthile kumele kushintshe noma indlela wenza ngayo izinto ayibayithandisisi noma ayisekho yinhle. Uma uphupha nje abantu abangasekho bejabulile, lokho kubika injabulo, bathokozile abadala ngawe. Uma kukhona bephuza itiye, shuthi bekuzomela ubenzele itiye. Uma bephuza utshwala kumele ubagayele. Mlaleli ungakhohlwa ukushiya i-comment ukuze ngizothatha i-comment ngenze yakhe ividiyo ngifaka ku TikTok, ku YouTube. Nisale kahle.